Sacela ukukhuluma nalo baba lo, uNhlanhla General Mkhwanazi. Mkhwanazi, uyakujabulela yini ukubulala i-youth kanje? Uyakujabulela yini Nhlanhla Mkhwanazi? Ungabuzi ukuthi uhulumeni ewadala namathuba omsebenzi. Nhlanhla Mkhwanazi, nawe u-wrong bhuti noma baba. Uyajabulela yini youth uma ingasebenzi kanje e-South Africa? Uyakujabulela nawe lokho? Ukuthi nje ujabulela ukushaya amakhanda entsheni, cause nawe uyabona ukuthi abantu abaningi obabulalayo, ubulala intsha, intsha kuphela oyibulalayo. Uyakujabulela yini lokho? Uhulumeni ukuye kuyena umbuze ukuthi le ntsha engiyibulalayo uyayidalela yini amathuba omsebenzi? Iyakwazi yini ukusebenza intsha le wena oyibulalayo, Nhlanhla Mkhwanazi? Nhlanhla Mkhwanazi, nawe u-wrong kodwa, cause kumele ngabe uyabona ukuthi abantu babulawa yintsha. So Nhlanhla Mkhwanazi, akusibuze cele, sesiyathuma, sesithuma wena-ke manje ukuthi ukubuza uhulumeni ukuthi amathuba omsebenzi ngaba khona yini na entsheni lo oyibulalayo, cause asisebenzi Nhlanhla Mkhwanazi. Singenza noma yini ukuze sikwazi ukuphila, kodwa manje nawe sikuthemba uyasibulala. Nhlanhla Mkhwanazi, akuyobuza uhulumeni ukuthi amathuba omsebenzi akhona yini ukuthi kusebenze intsha. Yilokho esikufunayo kuphela, asifuni into eziningi kuwena, cause manje siyafa, sibulala uwena namaphoyisa akho ayasibulala kakhulu, futhi nathi sazama sizama ukuphila, kodwa uhulumeni akasidaleli amathuba omsebenzi. Cela niqinise amathuba omsebenzi, Nhlanhla Mkhwanazi, nisibone ukuthi lento enithi nina siyayenza ubugebengu sizobenza yini, cause nini nisibhala amathuba omsebenzi. Nikwazi ukusibulala kuphela, kodwa uhulumeni wenu anikwazi ukubuza uyasenzela amathuba omsebenzi. Nhlanhla Mkhwanazi, ni-wrong bafowethu. Intsha ayisebenzi, intsha kahle kahle ayisebenzi, ivalekile emathubeni omsebenzi. Uhulumeni ade abona umsebenzi entsha, mhlawumbe lobu bugebengu obungaka e-South Africa bungehla, cause intsha engasebenzi. Labantu abadala abasebenza vele babesebenza vele, basibambelele lapho abesebenza khona. Nhlanhla Mkhwanazi, msana ukusibulala, nisibulala into engekho. Sesiyanicela manje, lento eniyenzayo sicela niyiyeke, Nhlanhla Mkhwanazi nohulumeni wenu uRamaphosa, cause manje siyafa thina siyi-youth, sifela sifela amaphutheni, nina nisibulalela amaphutheni eningakwazi ukusilungisela izinto sikwazi ukuthola umsebenzi sisebenze. Intsha iyafa, iyafa kakhulu, futhi ibulawa yinini amaphoyisa, cause ayisebenzi. Dalani wonke umuntu ophila e-South Africa amathuba omsebenzi. Umuntu uma engasebenzi enze njani? Nisakabamba inkunzi, enze njani? Mkhwanazi, anikhulumeni ninake, umuntu ongasebenzi enze njani? Aziphilise kanjani? Ahlale athule, engabi khona imali engenayo kuyena? Anikhulumeni, Nhlanhla Mkhwanazi, khulumani bafowethu, ningasibulali, nisibulale lubala kho lento eniyenzayo, nisibulale lubala.